Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele bell for ama notification. Namuhla nguphatheleka amathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kulonke leli week esikulona. Ngizoqala ngaye ke lapha oNdlovu kuvela ukuthi ke umnyango wezamanzi kwaZulu Natal uzovuma ukunikela ngamanzi amahala lapha ebandleni lamaJudiya. Baphinde baveza ukuthi ke uNdlovu uzobeke nenhloso engezinhle ngayo ke le project yamanzi. Baphinde baveza ukuthi ke uNdlovu uzojabula kakhulu uma ke ingane yakhe uSibahle imtshela ukuthi ke leli business lamanzi lingabazuzisa kanjani. Baphinde baveza ukuthi ke uNdlovu uzontshontsha umbono kazakwabo asebenzisana naye and kuzobeke sekuvunywa yena. Ngidlule ngiye kwindaba ke thinta uSiphamandla naye ke lapha uMabusi. Baveza ukuthi ke uSiphamandla uzothumela ke inkomo kwaGumede ebonga ke lapha uDifa. Baphinde baveza ukuthi ke uSiphamandla benoMabusi bazobeke besemathandweni babeke sebeveza ukuthi uMthembu uzosigunyaza ke isigaba sakhe uMabusi sokuba ke umelaphi. Babeke sebeveza ukuthi izobe sezushaya bazoshada kabusha uSiphamandla ke naye lapha uMabusi. Ngidlule ngilapha kwindaba ke thinta uzisebenzele naye ke lapha uNtombi. Abavezanga ke nje into eziningi baveza ukuthi ke uNtombi uzolokhe busy ke jikajika ebhayizisa uzisebenzele. Aphela lapha ke mbukela amathize ethu iwona ke lade ngikuphathele wona ngiyophinda futhi ngibuye namanye ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.